Amandla endoda awapheli inkabi yami. Yabona mangathiwa sibekezele ukugcina. Khona la soya khona soyixoxa le ndaba inkabi yami. Uyazi inkabi yami, ukubekezela kuzala ini? Impumelelo. Qinisa. Ubaba uyisiphuza njalo. Ya, Stepfather, yagek. Noma ngithi mama. Ukuvuka. Hathebe mfowethu. Hathebe. Ntathi siyaphila njani mfowethu? Siyaphila. Ngikhuluma noba wena. Kodwa nje ngimsoli Zuzile. Ngalento acisha ukuyenza. Lento acisha. Hamba ke dadewethu uphinde la uphuma khona. Ngikusobeka. Hamba uphinde la uqhamuka khona. Go mfethu. Yashankunzi. Zakhele, yazini. Unika 3 hours uthulethe le mali. Otherwise uzoswela ingane yakho. Khuleka mfethu, ngisendleleni. Uyabona na officer Mntungu. Kunomkhakha kunzima. Ngiyakuzwa. Kunzima kakhulu. Ngiyakuzwa hletshwana. Awungitsheleke Mntungu. Ubusebenzaphi? Uyi. Yazi ke hlatshwayo. Mina ngisanda kubhakwa nje. Ngiphuma ku training njengoba ungibona ngizoqala ukusebenzela kule ndawo le. Ubufundela kuphi ke? Awabe ngifundela ngapha eGold Office. Usegoli. Bengisegoli base sebengiletha ke la iyona ndawo engizoqala kuyo ukusebenza. Enginesifiso sokuthi futhi ngizokhuculula kuyo yonke into eyimbi endaweni yangakithi. Ngeke ukuthi mina sizosebenzisana manje yabo. Ngiyajabula wahlatshwa ukuthi ngithola indoda efana nawe. Ngiyabona kukhulu engizokufunda kuwe futhi. Hayi. Ngathi singasebenzisana kahle ndoda yamadoda. Ulwandle lwababo nomfuli Jordan abegcwele ephakathi kwabo
Leyo ngane leyo kade waloko mfana mzokusakaza ubuchopho mina nothi yazo shaya la njengamanje usabisa angikwesapi neswa la nabaningi ngaphe kwabe yazo Sek phansi Sha Ukathe wagcina ba wagcina wena Wona lokho ngizayisana aphumelele ngokanjalo ngomyeka Yebo mzala. Uzala nabo iqiniso la entabeni. Okuphi? Uzala masuza ngapha, uphuthume mzala uphume ngapha. Akamama uyangichaza. Okay mzala. Asendleleni ngeza manje. Asengifonele uBhekile. Office. Kunecala la umuntu esiphuthume sekulo la entabeni. Ya office. Yamele siphuthumise la kunabantu abathonjiwe la. Kunzima. Yebo. Mnotho mfowethu mina la ngisile nini Sengani? Bonke labantu enibabophile lapha engiselutho ngifuna mina ndidedele abantu kanye nengane yami umuntu oseningamane nimthathe singamane nithathe mina Yasala bandawo labantu lapha. Bandawo labantu lapha manje ngekho. Vaya gasto. Avanza mucha gente. Officer Command. Vamos disponer de ambulance manje. Ngabiyani. Zakhele. Ngakuthola endaweni mfowethu embi kangaka egcwele inswela boya kanti kwenze njani? Mngani wami Bhekimpi yazi mangathi ngiyaqala nje ngiyakulandisa ngaze kushone ngishila. Yazi ngangithi ngisiza umuntu kanti ngisiza Impisi Embathe Iskhumba Semvu. Wavele wamosha yonke impilo yami kanye nempilo yengane zami. Ndoda. Kwanzima mfowethu. Mngani wami wena-ke usuqhamuka usuyiphoyisa. Wagcina ngalezi zakhathi kodwa. Nako-ke phela mfowethu sesibonana kunjena kodwa
Sekukuningi kakhulu okwenzakalile ndoda amadoda kodwa okubalekile yiki ukuthi nami sengiphethe kona lokhu okukimi njengamanje. Phela nami ngagcina sengiba yilo kwi-social worker. Hayibo ngempela. Hawu, hey mngani wami. Yabona ke Zakhele mfowethu. Yabona sasiqinisile masithi ukubekezela kuzala ini impumelelo. Gogo, ufuna ukusiza yonke into e-right la emphakathini. Yabona ngiyakuzwa Bhekimpi mfowethu. Vele sazi ukuthi siyafa once and for all. Hey. Hayi ngeke Bhekimpi indoda ayingeke asime imali. Sesizoqhubeka ngempela. Hayi ngeke ngabe ngisazohamba ibanga elide. Ngeke salo. Athi ngeke uziwenze manje kusha noma uhlelo uhlelo. Uhleki uzenza ama-reaction. Ngiyazama isko. Action. Action. Ubhado uvela nje lophisi wakhe kodwa ngeke kube nenkinga. Ya. Hayi nala uyavela la. Send right. Ngisho masiki. Kalimbi. Yathanda kusho. Hey, ubeka lini nandi leli black face. Singakalihli kwakulihle. Hey, madoda. Ashipinde leyo. Hawu, kanti urecord? Hayi. Phela. Ya mfethu ngifuna ukukutshela ukuthi uzigade umnothi sowukhiphile. Ukhuluma ngani bani? Yazi kodwa bathiwa nje bathi lo ashinje wayiqeda nje. Ngabe nje uthi nje waqeda nje. Waqeda ngami. Uchaza ukuthini? Hayi lutho. Mana mfana, ukhuluma ngani? Hayi lutho. Hayibo. Hayi, ngabe usuzwile ngomambo omdoko nsizweni. Zwile kuthiwa wena nonjalo. Yazi kodwa baba Zuzile. Hayi bathi. Yazi kodwa. Hayi uhlulekile umsoluzile. Ngale nto acishe ukuyenza. Yini leyo? Yazi kodwa baba Zuzile. Uhlulekile kuba ubaba kuzuzile. Hawu, kahle. Yini le? Ingixolele mzana umqondo wami awukho kahle. Lulama lo. Hey. Mnotho. Lalela kwemfethu. Hello. Hey, lalela kwensizwa. Mawukuthi uyahluleka ukulethe ay. 1 action. Hayi. Episode 6 ziyakhala ngempela. Ziyakhala bafethu. Episode 6. Ziyakhala. Athi ngiveze. Athi ngiveze lenkapo yakhona lela nje. Engeke ayinamsebenzi. Etha. Silindeni la phela. Kade nje nashilo. Awushinje. Manje uyadlala ukhetha, okay. Qinisa umntwana wami ngangiqamba amanga. Ni-social worker ngihlonipheke lapha emhlabeni. Hayi ngeke. Kezela episode 10. Scene 10. Behind the scenes. Qiniso. Sheshe lapha pa. Mina ngishelwa kutsotsi. Hathu Bamnyama. uyathanda. Hayi ngcono ngoba ngibonakala vele kahle.